Mini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula inkonzo ngehlabelela 132 inkosi kusiphama kwebandla. Mina ngikhumbule esivinini ngogcina ngivalelise ake abaningi ngokumthanda awujawuza kuhle kangaka ekhaya lethu awulapha siyakhona ikolite menywa koa elengeni awuya esi ambane emtini wokutelwa awuya umhlaba kuhle kangaka ekhaya lethu lapho siyakhona igolide wayevuma ezami zono emthini awukuphela izinkanyezi ilanga umhlaba wazamazama amathe adabuka kuhle kangaka ekhaya lethu awulapho igolide mina ngaphunyuzwa senizile uzani zami zachithwa kanye naye senizile
kuhle kangaka ekhaya lethu lapha siyakhona ngayigolide Aswa. Amen. Ngiyaxolisa nginomkhuhlane izwi lami angazi noma lizokwazi ukuthi liqhubeke noma lishe endleleni. Namhla sinesikhumbuzo Senkosi Inyangayezulu. Lesi sihlabelelo sasithandwa kakhulu ngubaba Inyangayezulu. Yikho-ke namuhla simkhumbula ngaso. Inkosi Inyangayezulu yahamba emhlabeni mhla ka-25 uSeptember ngo-1995. Njengoba kulesi sihlabelelo umprofeti ubabamkhulu ethi uJesu wayevuma ezami izono, mina ngaphunyuzwa ngowayelenga emthini wokudelwa. Abanye bayabebuza ukuthi thina maNazaretha asikholwa ngani ukuthi ukubethelwa kaJesu kwesusa izono zethu, ngoba nangu Shembe uyakuvuma lokho. Kodwa kukhona into amaKristu angayiqondi, ukuthi abasunguli bobuKristu basebenzisa lokhu kubethelwa kukaYeshua esiphambanweni ukushumayela ivangeli lokuchitha umthetho kaNkulunkulu. Kodwa kwasho yena uYeshua ukuthi okokuqala akazile ukuzochitha umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti. Kwasho yena uJesu. Okwesibili futhi kwasho yena uYeshua ukuthi umthetho kaMose umingunaphakade. Ngalokho akunakususwa ngisho ichashaza lawo. Inkolo yamaJuda amhlophe iyakuvuma ukuthi uYeshua wafela izono zethu. Kodwa njengoShembe bayakuphika ukuthi ukuvuma ukuthi uYeshua wasifela izono kusigunyaza ukuthi sichithe umthetho kaJehova. Lokhu ukuchitha umthetho kaNkulunkulu ngesizathu sokuthi uYeshua wafela izono zethu kungubuqili benkolo yabezizwe. Ngakho abasaqhubeka nokuchitha umthetho kaNkulunkulu. Njengoba siyinkolo kaJehova, uShembe akasoze wachitha umthetho kaJehova noma ngasiphi isizathu. AmaJuda okuseyiwona asabambelele ekugcineni yonke imithetho kaNkulunkulu, kuhlanganiswa kusoka nesabatha, akwenza lokhu phezu kokukholwa ukuthi uYeshua wazifela izono. Angazi noma niyakuzwa lokho. AmaJuda amhlophe aligcina isabatha, ugcina wonke umthetho kaNkulunkulu.
kodwa futhi nawo ayakholwa ukuthi uJehova wasifela izono. Akukho eBhayibhelini lapho ukuthi uma usukholwa ukuthi uYeshua wakufela izono zakho, lokho sekugunyaza ukuthi ulahle umthetho kaNkulunkulu, ngoba uYeshua isithunywa sikaNkulunkulu. Ngesabatha eledlule ngithinte kancane umlando wenkosi Inyangayezulu, kodwa namuhla ngizothi ukwenaba kancane kuwo. Njengoba ngikuvezile, ubaba Inyangayezulu wazalwa mhla ka-25 September 1906, washiya emhlabeni mhla ka-25 September 1995, eseneminyaka ewu-89. Wazalelwa eNtabazwe, lapho kwakwakhe khona ubaba mkhulu, kodwa waqala ukufunda ama-primary la eNatal. Wafunda i-primary school ezikoleni ezikhona lapha eNdwedwe. Umatric wawenza eManzimtoti. Esephase umatric waya kufunda e-University of Fort Hare, lapho owafundela khona ubuthisha. Esephothulile ubuthisha e-University of Fort Hare, wabuyela lapha eNatal ukuzofundisa, waze wathatha impesheni enguthisha. Kule ntshumayelo sizoveza ukuthi ubuholi beNyangayezulu behluke ngani kubo bonke laba baholi ababe khona emva kwakhe, kuhlanganisa ubaba uThingo nonkosana uLonda kanye nabalandelayo. Ngo-1919 eneminyaka engu-13, laba abantwana bathathwa ngubaba mkhulu benenkosi ilanga, waya nabo entabeni yaseNhlangakazi. Lapha eNhlangakazi laba abafana umprofeti wabaguqisa phambi kwabafundisi ababili, uMnqayi noMzobe, nabo ababeguqile. Wabe seyikhuluma ebhekisa kumaNazaretha ethi, "Badabani, ngithunywa nguJehova uthi angimgcobele laba abafundisi bakhe. Laba abafundisi bayoba ngabaholi bakusasa bakuleli bandla uma mina uJehova esengithathile emhlabeni." Uma umfundisi uMnqayi engaliholanga leli bandla loholwa yilo mntwana, esho inkosi ilanga. Uma umfundisi uMzobe engaliholanga leli bandla loholwa yilo mntwana, esho Inyangayezulu. Nempela bobabili laba bafundisi abaliholanga ibandla, hayi ngokuthanda komprofeti, kodwa basikhethela bona ukulahla lesi sibusiso. Laba bafundisi umprofeti esebagcobile, wabathuma ukuba beyoshumayela. Sebehambile ukoshumayela, umoya kaNkulunkulu wehlela kubo. Bashumayela kwaphenduka abantu abaningi. Angeke sazi ukuthi laba bafundisi babuye bahlelwa umoya muni, kodwa kwathi uma sebebona ukuthi sebephendule abantu abaningi, basebenquma ukungabuyeli ephakameni, bazakhela amabandla abo. Wathi baba mkhulu ehamba emhlabeni ngo-1935, laba befundisi babengasekho ephakameni, sekusele ubaba ilanga neNyangayezulu. Le ncazelo ibalekile ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi ubaba mkhulu wavele wakhetha nje abantwana bakhe ukube bahole ileli bandla, kanti akunjalo. Umuntu okwakufanele ehole leli bandla emva kwababa mkhulu kwakungumfundisi uMnqayi.
kodwa ngenxa yokuthi wathi ubabamkhulu ehamba emhlabeni lo mfundisi wayesehlukile kwase kumphoqa uShembe kuba kube umntwana wakhe ohola leli bandla. Ngibona sengathi wathi umprofeti ebagcoba laba bafundisi uNkulunkulu wabe esemtshelile ukuthi bazohamba bahambe bahluluthe. Akungicacela ukuthi umfundisi umnqayi owabe setsheliwe ukuthi emva kwababamkhulu nguye ozohola ibandla lamaNazaretha yini eyamenza wangakwazi ukulinda wabe sezakhela elakhe ibandla. Lesenzo sibonisa ukuthi uSathane unamandla kangakanani ekuyiseni umuntu. Njengoba sesishilo kwathi umprofeti ehamba emhlabeni babe ngasekho laba bafundisi ePhakameni, kodwa bengafile. Ngangokuthi wathi uma umfundisi umnqayi esegula wabe sefuna ubaba ilanga, noma lo mfundisi wafa engasekho ePhakameni, kodwa ubaba ilanga wahamba wayewafika lapho angcwatshelwa khona, wabe esethatha amathambo akhe ewagcina ePhakameni. Nasebuhleni kunendlu eyakhiwe ngesitini nowathi ubaba Inyangayezulu uyakhela laba bafundisi ababili umnqayi nomzola. Ngashiya ebuhleni leyo ndlu ihlala umfundisi uPhumalo nomfundisi lo wayemhlophe umfundisi bani uMadlala. Angake ngibone umuntu ofe esehlukile inkonzweni ukuthi ungamkhumbula kanjani amathambo akhe uze uyowamba uwalethe emzini wakho, kodwa ngesizathu esingasazi noma ngezizathu esingazazi wakwenza lokho ubaba ilanga nenyangayezulu. Ubaba mkhulu waqhubeka lapho egcine khona. Ngo-1935 wenza iwili eyayinama trustees angu-7 uma ngingaphosisi. Kulama trustees ubaba ilanga wamenza waba i-titular head yale trust, bese kuba ubaba Inyangayezulu yena elandelwe ngabafundisi abangu-5. Njengoba ngo-1919 ubaba mkhulu wayeqoke ubaba Inyangayezulu ukuba alandele ekuholeni leli bandla lamaNazaretha ubaba ilanga, nango-1935 wabeka Inyangayezulu njengomunye wama-trustees azohola leli bandla lamaNazaretha. Inkosi ilanga yahamba emhlabeni ngo-1976. Ibandla lamaNazaretha isilihole iminyaka engu-40. Ngenkathi ubaba ilanga ehamba emhlabeni, bonke laba bafundisi abangama-trustees basebefile. Engasekho umfundisi owakhonjwa ngumprofeti ukuhola ibandla ngaphandle kwababa Inyangayezulu. Ziningi-ke izimpikiswano eziyaye zivele kubantwana abaningi bakwaShembe kuhlanganisa namanye amaNazaretha. Bayaye bethi inkosi Inyangayezulu yayibambele, kodwa bengeke bakuchazele ukuthi yayibambele bani. Emthethweni ayikho into yokuthi umuntu ubambele, kodwa kungeke kukhonjwe ukuthi ubambele bani. Ayikho into enjalo. Ngibe udirector ngiphethe amakhosi isikhathi esiningi. Ayikwazi ukuthi ubeke umuntu kuba uthi ubambele kodwa engaziwa umuntu ombambele. Kwakuyicondition le ukuthi uma umuntu uzombeka ukuthi ubambele kufanele uchaze ukuthi ubambele bani. Kodwa ke amaNazaretha nabakwaShembe babethi ubaba Inyangayezulu wayebambele.
kodwa bengachazi ukuthi wayebambele bani. Ayikho indodana kababa ilanga owahamba emhlabeni isencane ngokuthi kwakungaba nesidingo sokuba ibanjelwe. Kodwa le nkulumo idalwa ugovana wokhola ibandla. Kodwa umuntu ebe engazilutho ngokhola. Ngelinye ilanga ngabuza kwingilosi ukuthi kwenziwa yini ukuthi bonke abantwana bakwaShembe ikakhulu abesilisa ukuthi lapho sebezinsizwa bese bafa. Ungagcini ngokufa. Babuye bahlupheke kangangoba babuye bahlupheke kangaka ekhona uShembe sonke esibhekwe kuyo. Bakungidida kakhulu lokho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abantwana bakwaShembe befe ngendlela ababefa ngayo. Futhi behlupheke ngendlela abahlupheka ngayo. Kodwa uShembe thina esinika konke sikucelayo. Ukuphila esiphilisa. Yini bona bengaphili? Yini bona behlupheke? Yathi ingilosi kudalwa ukuthi uShembe bacabanga ukuthi uyise. Naleli bandla ngelakubo. Akusilo elika Jehova. uShembe wasichaza yena ukuthi uyisithunywa sikaNkulunkulu. Ngoba leli bandla ngelika Mezwezu nomhlaba. Ithi-ke ingilosi iningi lalabo bantwana abakholiwe bacabanga ukuthi ukukholwa kubekelwe amaNazaretha kuphela. Hayi bona. Kubona asikho isidingo sokukhonza uJehova njengoba kwenza amaNazaretha. Kodwa uNkulunkulu udunyiswa nayizingilosi esihlala naye ezulwini. USathane nezingilosi zakhe kuphela ezingamdumisa uJehova. Manje awukwazi kuba phakathi nendawo ezulwini kungena abangcwele. uJehova unguyise wabamkhonzayo. Akaba nguyise womuntu ngokwegazi ngoba ezalwa ngumuntu othunywe nguJehova. Ingilosi yabe isichaza ngamadodana kaEli okwathi ngoba uyise ungumpristi omkhulu babona ukuthi ibandla likaJehova ngelikayise. Ngakho ke bengenza noma yini kulo. kuSamuel wokuqala isahluko sesibili kusukela kuverse 27 uJehova wakhuluma kanje kumpristi omkhulu uEli ngenxa yezenzo ezimbi ezazenziwa amadodana akhe. Uthi-ke uNkulunkulu angithi ngazibonakaliswa kuyo indlu kayihlo bese seGibhithe kuyo indlu kaFaro. Ngamkhetha kuzo zonke izizwe zakwaIsrael ukuba abe ngumpristi wami, anikele e-altari yami, ashise impepho, afake ingubo yamahlombe phambi kwami. Nganika indlu kayihlo yonke iminikelo yomlilo yabantwana bakwaIsrael. Niwukhahlelelane umhlatshelo wami nomnikelo wami engiyale ngakho endlini yami. Udumise amadodana akho phezu kwami. Usho uNkulunkulu usho nizikhuluphalisa ngeminikelo emihle kunayo yonke yakwaIsrael abantu bami. Ngalokho uJehova uNkulunkulu kaIsrael uthi ngasho nokusho ukuthi indlu yakho nendlu kayihlo yohamba phambi kwami kuze kube phakade. Kepha manje uJehova uthi makube kude nami
ngokuba abangidumisayo ngiyakubadumisa, abangedelelayo bayakweyiswa. Bheka izinsuku ziyeza engiyakunquma ngazo ingalo yakho nengalo yendlu kayihlo ukuba kungabibikho xhegu endlini yakho. Uyakubona ukuhlupheka kwendlu yami kukho konke okuhle ayakwenzelwa khona uIsrayeli. Akuyibakho xhegu endlini yakho kuze kube phakade. Inzalo yendlu yakho iyokufa esesebudodeni bayo. Usho uNkulunkulu esho kumadodana kaEli ngoba edelela uNkulunkulu. Ayikho into ebuhlungu efana nokuthi uzibone uhlakaniphile kanti uqhutshwa ubula. Yonke lento eyayenziwa ngamadodana kaEli umpristi omkhulu namhla siyenzeka noma isiyenziwa amadodana kaShembe noma akwaShembe. Amadodana kaEli ngegunya lokuthi bazalwa ngumpristi omkhulu babenza noma yini enkonzweni, bethatha amantombazana beyolala nawo endaweni kaNkulunkulu. Kanjalo namadodana akwaShembe enza njalo. Bonke abantu abakhulelwe namadodana kaShembe bayazi ukuthi noma kumhlangano bavele befike bebambe intombazana njena beyolala naye, abayiceli futhi bethi hayi thina siwuNkulunkulu. Njengoba nizwale nje lothu uNkulunkulu nabo bayasho ukuthi vele bavele ezulwini abanaso isono. Angidingi ukuze ngibale imikhuba eyenziwa ngamadodana akwaShembe ngegunya lokuthi bona banelungelo lokwenza noma yini ebandleni ngoba bengabakwaShembe. Uthule nje uNkulunkulu. Omunye ngathi ngihamba naye enza noma inhloboni yomkhuba esontweni, wabe sethi kimi, ngiyangidabukela nina mpanza ngoba ekufeni wenu nisawuthetha amacala. Thina akukho cala esizolithetha ezulwini ngoba ezulwini kulithi. Washo yini? Wathi nena bengenza noma yini, akho cala abalibekwayo ngoba ezulwini kukubo. Esehambile ubaba ilanga emhlabeni, wayengomunye owayehla enyuka ngomshosha phansi ethi nguye obekufanele eholele libandla. Ngelinye ilanga sekuhambe ubaba Inyangayezulu weza emzini wami ezolwa nami ethi ngathulelane ukutshela ibandla ukuthi nguye obekufanele ebe ngumholi webandla lamaNazaretha ngoba lokho ngiyakwazi. Kodwa lento owabe eyikhuluma ngangingayazi. Yebo ubaba Inyangayezulu wayebakhonzile ebasebenzisa, kodwa kaze ngimuzwe ethi emva kwakhe sewuyibona abaholi baleli bandla wayengiqambela amanga. Ekugcineni wabe esethi kimi, uyabona mvangeli, ubaba ufikile kimi wathi yimina engiyumholi waleli bandla lamaNazaretha. Ngakho-ke ngeke ngize ngife ngingabanga ngumholi waleli bandla ngoba ubaba esho ubaba ilanga ungitshelile ukuthi yimi umholi waleli bandla. Amen. Wathatha isikhashana ngezwe sekuthiwa useshonile. Ukuba umuntu osefile uyabuzwa, ngabe ngambuza ukuthi usufa kanjani ungakaliholi ibandla lamaNazaretha ngoba wena wangibhejela
wathi uthe ubaba ilanga nguwe umholi webandla lamaNazaretha. Le nkosana yafika impela kimi yazokhuluma nami. Yathi ngathulelana ukutshela ibandla lamaNazaretha ukuthi iyona ubaba Inyangayezulu oliholayo. Yathi ke ngiyakutshela kuzobona ngeke mina ngize ngife ngingaliholeli ibandla lamaNazaretha. Kodwa wafa engakaliholi. Khona amavesi eBhayibhelini athi uSathane uyaye ehambele abantu bese ebalethela amaphupho ento esenhlizweni yabo. Bese behlala bezibona beyilento abayaye bephuphe beyiyo. Kwakukhona umfana wenkosi ilanga, igama lakhe kwakunguNkosi yenhliziyo. Ngase ngibuza kumama ukuthi kusho ukuthini ukuthi uNkosi yenhliziyo. Uthi umama ukuthi uyinkosi yenhliziyo kusho ukuthi uthi ungeyiyo inkosi kodwa wena uhlale uzitshela ukuthi uyinkosi. Bakhona abantu abanjalo. Ngahlangana nabo kakhulu ngiudirector wamakhosi. Kwakuvele kuqhamuke nje umuntu ethi uyinkosi. Omnye wakaqhamuka nommeli impela. Ethi uyinkosi abanye bezonjela amaphupho ayingiphuphe ngiyinkosi, imini inkosi. Nalapha ke ebandleni lamaNazaretha kunjalo. Abantu baye bebe abaholi baleli ibandla ngamaphupho. Abantwana bakaEli esikhundleni sokuba bethole isibusiso bathola isiqalekiso. Ngoba bebona ukuthi ngoba bazalwa ngumpristi omkhulu akusafanele bagcine umthetho kaNkulunkulu. Namanje kulona ohlezi esihlalweni Senkosi Inyangayezulu. Ngameluleka kudala ukuthi uma eqhubeka nokuziphatha ngendlela aziphatha ngayo uNkulunkulu uzosuka kuye. Akazange asemukele iseluleko sami. Njengamanje akaziboni ukuthi usehamba yedwa. Osheme basezulwini sebekude naye. NoNkulunkulu akasekho kuye. Kulendlela oziphethe ngayo uyobe unenhlanhla makuze kufike izinsuku zakhe zokugcina. uNkulunkulu engamvukelanga kabuhlungu. Namanje ngisameluleka ukuthi akangacekeli phansi ibandla likaJehova. Uma uNkulunkulu esemshaya koba sengathi angikhulumanga. Ngoba ngiyazi ukuthi ma eqhubeka kanje uNkulunkulu uzomshaya kabuhlungu. Uthi-ke uNkulunkulu ngasho nokusho ukuthi indlu yakho nendlu kayihlo yohamba phambi kwami kuze kube phakade. Kepha manje uthi uJehova makube kude nami ngokuba abangidumisayo ngiyakubadumisa, abangidelelayo nami ngiyobadelela. Kulula ukuthi ujwayele ukuthi hayi kwathiwa uyiphethe kabi. Ungacabanga ukuthi uNkulunkulu into othena uzoyenza uma ungasahambi ngendlela angeke ekwephula. Njengoba nabantwana bakwaEli kwakukhona isibusiso sokuthi bebe abapristi, nabantwana bakwaShembe sikhona isibusiso sokuthi bangabapristi bakhulu. Kodwa abayilandeli lento, bacabanga ukuthi ukukhulu kusho ukuthi yenza noma yini oyithandayo, kanti akuhambe kanjalo. Izingilosi ezinkulu kabi kithi, kodwa zimesaba kakhulu uNkulunkulu, zesaba kakhulu kwenza isono. Uyini-ke wena osemhlabeni othi ngoba utshelwe ukuthi umkhulu usungenza noma yini uNkulunkulu?
usungeyisa uNkulunkulu. Kodwa into efike ngishayise uvalo ilamazwi kaNkulunkulu athi, bheka izinsuku ziyeza engiyakunquma ngazo ingalo yakho nengalo yendlu kayihlo, kuba kungabibikho xhegu endlini yakho. Uyakubona ukuhlupheka kwendlu yami kukho konke okuhle ayakwenzela khona uIsrael. Akubikho xhegu endlini yakho kuze kube phakade. Akusho ukuthi njengoba uNkulunkulu ethi nje kuze kube phakade, uma bephenduka engeke ekucishe lokho, ngoba uNkulunkulu umthetheleli. Inzalo yendlu yakho iyokufa isesebudodeni bayo. Futhi beqala nje bethi bangamadoda bevele befe. Lesi simo sokufa okwavela kubantwana baka-Eli namhla sesiphakathi kwethu. Akukuningi engakuchaza ngoba yonke into yenzeka phambi kwethu. Ngikhuluma ngesikhumbuzo sikaBaba Inyangayezulu ukuthi akakho umholi owathi emdala ebekwe nguJehova njengoJoshua noJuda ukuba ahole leli bandla, kodwa bese kuqubuka izingane ezingazange zikhole kwasekuzalweni kwazo, bese zibona leli bandla likaJehova seliyifa lakwabo. Ngoba lokhu ukuthi bethi bethathe leli bandla bethi liyifa, kusho ukuthi ababoni ukuthi leli bandla likaJehova. Lokho kuchaza ukuthi abazilutho ngokukholwa. Ngitha ngiyikhulume lento ngesikhumbuzo senyangayezulu, ngoba akakho omunye oyobuye abe nesibindi sokukhuluma leli iqiniso, ngoba kukhulu okusazokwenzeka. Akudlalelwa emsebenzini kaNkulunkulu. Abahlakaniphile bayangizwa ukuthi ngithini. Amadodana kwaShembe akayofunda incwadi kaSamuel oqala isahluko 2 verse 27 to 32. Lokhu uJehova owakukhuluma ngamadodana kaEli namuhla umlando uyaziphinda sekwenziwa ngamadodana kaShembe. Angazi ukuthi uma amadodana kaEli athola isiqalekiso akaShembe wona kuzokwenzeka kanjani ukuthi ethi ecekela phansi umsebenzi kaNkulunkulu bese bethola isibusiso. Engiqonda ukusho ukuthi uBaba Inyangayezulu wayengumholi wokugcina, wayengumprofeti kaNkulunkulu. Lokho angikucabangi, kodwa ngatshelwa ingilosi nayo ifakaza vele esikwaziyo. Unkosazana uhlaleleni wathi angimlwele uBaba Inyangayezulu uma ethukwa ngabazukulu bakhe. Ngathunywa ingilosi ukuthi ngimlwele uBaba Inyangayezulu, ngoba laba abamthukayo abazi ukuthi bathuka umuntu wasezulwini. Futhi anginalo, kufanele bazi bonke labo abayaye bathuke inyangayezulu ukuthi ekufeni kwabo basahlalelwe ilelo cala. Futhi anginalo iqiniso ukuthi labo bantu bazokhula, ngoba umuntu othuka umuntu omdala ngingasaphathi ukuthi uyisithunywa sikaNkulunkulu akakhuli. Ithi ingilosi lithi kunamanazatha asaboshiwe asesigodini sosizi, okubuzwayo ukuthi enzani ngenkathi umfundisi umlangeni ehlukumeza ubaba omkhulu. Yasho ingilosi.
yathi lawo manazaretha asisigodini sosizi namanje aboshelwe ukuthi enzani ngenkathi ubaba mkhulu ehlukunyezwa kumlangeni. Yathi-ke nami anikwazi ukuthula nibona Inyangayezulu ihlukunyezwa zingane ezingabazukulu bakhe, ngoba lokhu kuthula kwenu nothi niyafika ezulwini bese nithola lelo cala. Nami-ke ngeke ngithule uma kusuka onke amabhoxongwana esuthela kumprofeti kaJehova. Ake ngichaze izintshumayelo ezimbalwa ezakhulunywa Inyangayezulu. Ekhasini 148 lencwadi kaMnyando ethi Inkosi Inyangayezulu, uthi ubaba, niyasazi isibusiso ngasithola mina kushembe, ngangingayanga esikoleni ngalelo langa, kanti ushembe uyangibuka esendlini esinothi. Akasho uthi ubaba, uthi ushembe wangibiza ngangena endlini, wayekhona umfundisi uMbatha, wathi angiguqe, ngaguqa phambi kwakhe, wabeka isandla ekhanda lami, wathi uNkulunkulu akubusise, yonke imibani izulu, yonke imbani yezulu iyophelela kuwe. Uma izulu liduma kakhulu ulikhuza liyophela. Amen. Amen. Nezwa leyo nto. Seniyabona ukuthi kungani ingilosi makuza endabeni ukuthi ilanga libalele noma line sesibhekise kwinyangayezulu. Leli gama lokuthi Inyangayezulu libuye lichaze lokho. Ingilosi sifundise kakhulu ngendaba yenyangayezulu ukuthi wanikwa ezulwini ukuthi uyinyanga yezulu. Akaqanjwanga ngabantu. Kodwa angizokukhuluma kakhulu ngalokho namhlanje. Ngoba ngokwasephila ngezwe. Thina siyazi ukuthi izulu ezulwini linikezwe Inyangayezulu. Amen. Uyaqhubeka ubaba uthi sathi sihleli etsheni nenkosi enhlangakazi, sonke siyasazi leso sithombe. Yabe isithi, uyazi ukuthi uNkulunkulu usiphe amandla amakhulu. Uma sikhomba itshe lapha lingasuka iginqeke, uma siziphethe kahle. Ungathi uma sikhomba umuntu aphile ngaso leso sikhathi. Kusho ubaba ilanga ukhuluma nenyangayezulu. Ukuthi uyazi ukuthi ezulwini esinikezwe amandla angakanani. Uyaqhubeka ubaba uthi yasho inkosi entabeni yathi sagcotshwa kanye nanangu umfowethu. Nami ngangikhona ngaleyo nhlangano entabeni yasenhlangakazi. Ubaba ilanga etshela amaNazaretha ukuthi yena wagcotshwa entabeni yasenhlangakazi ngubaba mkhulu benenyangayezulu. Uyabona ayikho into eyinkinga njengomuntu mayesengene uSathane ngoba uvele ephike into nje. Ngangikhona ubaba ilanga ekhuluma lento. Wathi ubaba ilanga, nina wanishiyela abantwana bakhe abazohola leli bandla, kodwa mina nginethembisa lutho kweyami indlu, kodwa mina ngagcotshwa nanangu umfowethu. Usho ubaba ilanga, kanti usho nje usiyavalelisa. Manje nake kuba khona abantu abaye bebone kuliphuthu ukuthi ubaba ilanga wahamba emhlabeni engabekanga
mholi kodwa eshilo esaphila ukuthi mina ngagcotshwa nalo uma ngabe yena ubaba ilanga wayengase ebeke omunye umholi wayeyobe uphikisa ubaba mkhulu. Simple as that. Manje na ke ubaba ilanga wayekwazi wayekholiwe wayazi into ezoba iphutha. Kungenzeka kanjani ukuthi ugcotshwe nomfowenu ukuthi inophatha ibandla kusho ubaba wakho bese kuthi mawusuphethe wena ibandla mawusuhamba emhlabeni busubeka indodana yakho ngaba uphikiseni ubaba wakho. Manje kwangenzeka kanjani ukuthi ubaba mkhulu efike ebeke ilanga nenyangayezulu ukuthi ibona abaholi baleli ibandla nango 1935 embeke ubaba ilanga nenyangayezulu ukuthi ibona abahola leli ibandla bese kuthi mase ehamba ubaba ilanga bese ignore baba Inyangayezulu kodwa ebekwe uyise ewumprofeti. Wayengakwenza kanjani lokho? Namanje abantu bakwaShembe abazalwa ilanga bathi into yakwethu le. Into yabo kanjani? Ngoba ekuhambeni kwababa ilanga ngokomprofeti umuntu okufanele ehole ibandla Inyangayezulu. Where is the dispute there? Because this thing is straightforward. Kodwa lapha ngithatha le nkulumo yenkosi ilanga ethi uNkulunkulu usiphe amandla amakhulu. Uma sikhomba itshe lapha lingasuka liginqeke. Uma siziphethe kahle. Uyibabila. Uthi konke lokhu kungenzeka uma siziphethe kahle. Awukwazi ukuthi ungathi ngoba unikwe uNkulunkulu amandla nesibusiso bese ubhuquza ngawo phansi udle insangu udakwe uhambe ulala nabo bonke abantu besifazane wenza yonke into eyisinengiso uNkulunkulu bese ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzokuyeka engakushayi. Akwazi uNkulunkulu ukuthi ekuyeke ngoba uyena okunikeza amandla ukuthi yenza lento. Uma wena usuyibona ukuthi hayi lamandla asuka kimi, you abuse your powers owanikeza uNkulunkulu, uNkulunkulu uzosuka kuwe, uNkulunkulu uzokushaya. Ayikho into eyingozi njengokuthi uphatha abantu ungamesabi uNkulunkulu uyibone sekuwena uNkulunkulu. Ngoba ngokuyibona ukuthi uwena uNkulunkulu usubadukise wabaqeda labo bantu. Njengamanje nje amaNazaretha ngendlela aduke ngayo ngoba abaningi abantu abangamaNazaretha abakholwa engasekho ngisho engasekho baba Inyangayezulu. Bonke labo bantu abawazi umthetho kaNkulunkulu. Kade ekhuluma umkhokheli ekseni ukuthi itheni ingilosi iphatheke kabi ukuthi laba abantwana bakaShemba basakhulumela lutho ngomprofeti. Hlobo into esiyaziwayo nje lo Shemba phambi kwabo baze besho ukuthi yena uyena umprofeti umdala kubo umdala wensuku. Kodwa ubaba Inyangayezulu ngangikhona silapha ezantsi kumhlangano futhi ethi leli bandla emva kwami ngeke lisaholwa umprofeti seloholwa nje abaholi hayi umprofeti. Ingilosi ke ngoba yazi konke yasitshela naye yantshela yathi umprofeti kuleli bandla wagcina ngoba Inyangayezulu emva kwakhe akakho umprofeti kukhona umholi nje. Nami angiseni umprofeti ngiyumholi nje. Abaholi bathathu kuleli bandla futhi babe kwaNkulunkulu no babe nomprofeti ababekwanga wena babe kwaNkulunkulu. Kodwa abanye abantu kakhulukazi labashemba bafuna ukuzwa lokho. Angazi ukuthi umuntu mayengene usathane uyayibe njani ngoba akudingi ukuthi uze ube ihlakaniphi esikhulu. Amina akudingi ukuthi uze ube ihlakaniphi ukuze ubone ukuthi awukwazi ukuthatha ibandla likaNkulunkulu kubhalwe phansi ukuthi
ngelikamenzu nomhlaba ukwazi ukuthi ubaba omkhulu wayemprofeti busuthi leli bandla ngelakwenu. What kind of thinking is that? What kind of thinking is that? Uzimpela ulwela into ongayazi. Mina njengoba ngimlapha nje noma leli bandla lingakhula kangakanani angizenyisi ngoba konke engitshelwa ingilosi ngiyakwenza ngoba ngithunyiwe. Ukuthunywa kwami akuchazi ukuthi ngoba kuthunywe mina ngingokwaMpanza bonke abantu bakwaMpanza sekuyibandla labo leli. Cha akwazi ukwenza leyo nto ayidingi ukuthi uze ube ihlakaniphi ukuyibona ukuthi ayikwazi kwenzeka. Ngoba uma umprofeti uthunywa uNkulunkulu awukwazi ukuthi ube umprofeti nje on your own. This is not a family fief. This is the work of God. This is the church of God. And that will not change no matter what. Lapho usubabiza abanye maungi izinami lapho usubabiza abanye maungi izinami ngiyathanda ungene uphakathi maungi izinami ngiyathanda ungene uphakathi Senkosi yasekuphakameni mawungibize nami lapho usubabiza abanye Senkosi Musa zinami ayona ingathu yabantu Senkosi yasekuphakameni awungibize nami lapho usubabiza abanye lambile uyaziwa maungi zinami ngingafeli mina kuleli sani Senkosi yasekuphakameni libize nami
Yami uyabathanda abantu wena Senkosi yasekuphakameni maongi izinami lapho usuwabiza abazali Senkosi kuselokho nikuzwile